Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubikwa ukuthi uphenduke iqhawe umshayeli wetekisi osize isigibeli ngokusitetisa ingane ngesikhathi sisesikhathini sobunzima. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwide Media. Igama lami nguSibonga Konke wakaNtwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Alokhu engene njalo amazwi ezincomo kunconywa usomatekisi ophenduke iqhawe ngesikhathi etetisa owesifazane. Lo somatekisi ogama lakhe kunguNtuthuko Buthelezi kubeka ukuthi umphakathi wangakubo Olundi umshayela ihlombe ngesenzo sakhe. Kubeka ukuthi owesifazane obesetekisini ngesikhathi efikelwa umhelo kungazelele. Lesigameko senzeke ngesikhathi uButhelezi ehambise abagibeli. Kubeka ukuthi ukwazile ukushesha abone wabe esemsiza lo owesifazane obone kahle ukuthi udinga usizo. Kubikwa ukuthi uButhelezi ubone ukuthi lo wesifazane sekude ukuthi afinyelele emtholampilo, ube semsiza ngesikhathi ebanjwa umhelo ngokukhulu ukuphuthuma, ube semtetisa. Kubekwa ukuthi utete kahle kakhulu nengane iyaphila umqemane. Abantu-ke bashayela kakhulu ihlombe isenzo salo mshayeli wetekisi. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Ulindokuhle Manqele uthe siyabonga nsizwa, nami ngingakwenza nje uma sekungificile. Bright Ncalane uthe sekuvamile impela, siyabonga. Umthe Mncwango uthe yo hayi cha, ube yiqhawe mfowethu. UNonhlanhla Win Love uthe sibonga ngakwenzile kube kukhulu. Simphiwe Mbanje uthe sibonga uNkulunkulu akwandisele. Uthobile Manyathi uthe siyabonga. USipho Manzini uthe uhulumeni kumele amuphe imiliyoni usindise izimpilo zabantu ababili lowo mshayeli. UNtombi yaseKudumeni uthe sibonga umusa wakho bhuti. UkaJobe eMnambithi uthe siyabonga bakithi. UMakazi Nolonde uthe ayi liqhawe ngempela leli ukusindisa imiphefumulo emibili. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje, ngithi awungibambe evidweni elandelayo.